Yeah, yeah, yeah. Ngabona siwazivu sibande igage uxa siyadlala sonke sifuna ibukubu. Ibukubu. We've been riding, shooting, jumping. Ngoba kudala yona mfethu ngifuna ukufaka kule nombolo esisebenza ngayo yeso. Baqhamuka noma ubani la ngihlala phezu kwayo. Ngathi ngibamba ini manje. Ngoba mina ngithi uyangizwa yini uyangibamba. Hayi ngiyakuzwa. Ngathi yabona njengamanje washo iqhamuka. Wena ntomela ukuyenza ukuhlala phezu kwakho mina ngizokucheckela ighost. Mashele. Sho nje baba. Ngizokubuka mashele. Yes bafuni baba. Ho, yasho manje. Bambala umuntu wenza ntoni? Hafesu. Shito manje fesu. Hawu. Mina. Hawu, nenhlanya lo. Yeah. Let a genie out of the pot. Unleash the world or 2K. Grant you 3 wishes, the last on your dead. Your crime is seeing and you did not speak. Breathe someone that need to get in busy. Hey. Kupuga way to go to Nepal, Zango. Got to get safa, Ugom. Who say you ain't gonna be bodies? Hey. Increase the crown to daddy. Hey malume. Ayusebenzile kodwa malume. Sijimbo. Ayusebenzile malume. Ngiyakutshela. Ngiyayibamba inkunzi manje. Hayi yabona usuyinkunzi uwena ke manje malume. Usho nje. Hayi e-flea market. Yazi bengisacema khona sabona lezi impahla lezi samsoyithengisa lapha e-flea market. Uyayibona lento le. Asibheke khona malume e-flea market. Sambeni. Man, manje eyani lento le malume? Ngicabanga ukuthi iskig lesi esisha. Oh, iskig. Oh. Ayakuza man. Ayazini. Asambeni. Asamsefli. Popping up cars like I'm parking their face. And I was a pace. Plenty say shower like Kaya no cap. Talking too much, all the niggas complain. Fuck it, I wasn't calling for play. Value showcase, yeah. Popping this shit like a balloon. Crab with my loom. The link and veling my room. Slaughter gang, she ain't good double. And there's a santos. Finatic one against Santos. Hawufethu manje kudeleke nezathu wabuya usohuza nje la. Hafesa nje bese ubona ukuthi lapha lapha songiqhumisa bese ngempama bese buka bese nginjani buka bese nginjani bese angashaya mina nje. Hey yazi ngibambile. Umbonile lapha uthi ayishaya impama. Kade wena usaviki ngani? Hafesa ngeke bese ngivika bese lapha bese ubhaka bese nempama fethu. Hawu manje ubuyanga nalotho. Lutho bese ngiphethe 4 khona. Hey fethu ukuqhumisile yazi. Ekuse mina ngiyayibheka into yami manje fethu. Ithi yabona usuthola i-football massage. Hafesa yabo fethu uyaqala. Lalela yazi ngifuna ukufaka kwenye imishini yokugcina ngeke usahola kuloko. Ayikubambile lo bhaka lo manje. Ekuse lalela asambeni siyoshaya enye imishini yazi. Ngozi. Yeleni ngibuyele khona, yeleni ngibuyele khona, yeleni ngibuyele khona. Ngoba kudala wena ntono mfethu. Sakhona imishini enkulu indoma ezulu emishini. Sisamele siyishaya. Inkinga kumele sithole ibhamu. Sithole nosijimbo nomalume. Yabona? Ibhamu. Ibhamu. Mase ishayisana kanjani lezi ibhamu waphela imali ayibona. Inkinga ke kumele sihlale phezu kwengqondo. Isha uma. Awuthini kanjani phela bese sihambe sothwala lapha sengenzalo yethu bese yabo. Ngoba bese sina intombi. Inzalo ubani? Inzalo yakho neyami. Uyahlanya nekhanda wena. Awucele mina ukuthi nginentombi. Iyeza nje yabuya ngo-episode 5. Manje mina uchaze ukuthi kungabe nangani ngenxa yakho ukuthi le ingqondo ayisebenzisi. Yazi kumele sidala kanjani? Asithole umalume nosijimbo. Malume nosijimbo. Yeah. Bona abantu abazositshela ukuthi le mission kumele siyiqale kanjani because nabo ngisebenza bathe thasi ngabagcwalisele nombono. Malume nosijimbo obani la? Hayi mfethu akekho umuntu ongamazi umalume nosijimbo simashele semalume. Usebo mfethu khamba kanjani? Sure. Lelo libamba inkosi kathi ngithuma bese ama-Doritos. Hey awungiyenga ama-Doritos mfethu. Ekuseba mfethu khamba kanjani? Yazi semphaziswa inayo intoni. Emadoda. Nize ngani la? Bafethu sodinga usizo leni bafethu. Yazi khona imishini eyindumo ezulu esifuna ukuyoyishaya.
sosebenza ubukhazikhazi kuphela yabo mase ngakuthiwa sibamba le mission esiphinde sihluphe nenkunzi singayiyela hayi i-29 liyavuma phela inombolo ayiqome phezulu ngene kitchen shana Ushadile. ushadini uhlelani uzana hawu uNkulunkulu wami bakuphinde Hawu uyahleka bese umshito office. hayi malume siyabonga bese acela ukunibona ngo-episode 4 sure Ngibona uma evuke kuse eyalesa phiko benga sukuthi mina ngizolala ngisi sodlama ngamnene solala ngisi sodlama ngamnene ngibona uma evuke kuse eyalesa nve benga sukuthi mina ngizolala ngisi sodlama ngamnene solala ngisi sodlama ngamnene masibona abazali bevuke kuse emafemi besa sukuthi thina solala ngisi sodlama ngamne solala ngisi sidlama ngamne solala ngisi